Yabona, sengithula isikhathi eside, ngiloke ngingafuni ukugonyuluka ngalento. Sengibuka inqwaba yama podcast o Agenda Network, ile enye engiyithandayo futhi nayo ka Skim GP, of which ama platforms a grand O2 lawa akhona namanye ne, but lawo yiwa a major phezulu about ama offenders, ama ex offender angasekho ejele, akhuluma izitori zawo zasejele. Into efike ngiphathe kabuhlungu la, majority lama ex offenders a romanticize ijele, enza ijele kwi public or kwi society libukeke ngazathi i Holiday Inn, ya understand? Mina as umuntu osebenza ejele, ngizokutshela straight, musukukhohliswa abantu abake baboshwa baphuma ngaphandle ejele. Ma bonke labantu balimele engqondweni, balimele enhlizweni, balimele ngayo yonke indlela ongayicabanga, even physically. Abanye bangena ejele bengaguli ndawo, namhlanje banama chronic disease njengoba beyama ex offenders. Abakuvezi lokho, ayibona leyo nto le, bafowethu. Yabona, ngizokwenza nje example ngento eyodwa engike ngayibona ngamehlo, enzeka phambi kwami. Like, siyenzeke ihlandla eningi, but nje ngizochaza kulesi kule instance eyodwa. Mina ukuba aware kwami nge-anal cancer, ngibe aware nge-anal cancer sengisebenza e-correctional services. And now uma usebenzisa ingqondo, most likely yini into engakhoza ukuthi umuntu abe ne-anal cancer? Yayibona leyo nto lapha eyinqeni, abafowethu baphenduka abafazi, ya understand? And akalalo umuntu oyedwa. Enye into kumele uyazi, ingakho bengeke bavume ukuthi bake balalwe, bayalazi iqiniso, akalalwanga umuntu oyedwa. Yayizwa leyo nto le. Emva kwalapho, wonke ama-objects ongawacabanga ama-contraband noma a-illegal ejele, bawafihla khona lapha kwi-anal, kwi-anus, yabo. Kungaba ifone, ifone iyangena lapha kuleya mbobo ngoku ama like iziboshwa ziyayifaka ifone eyinqeni, ihlala esiswini. Immese, ama drugs, yonke into ongayicabanga bayayifaka eyinqeni, bathi ukapha ngolimi lasejele. So wonke labantu laba basafike kulama platformeni abanixoxela ngejele, kungani bengakuvezi ukuthi, guys, majority yenu ngaphakathi ejele, I would say 90 to 95% wama offenders bayagula and banama illnesses are serious? Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento engiyiphila almost every day, umsebenzi wami lengikhuluma ngawo. Bahanjiswa yimina nozakwethu kuma clinic nasebhedlela, ya understand? Ayikho into ekuzothiwa mayenziwa odokotela kuthiwa siqhele. Yonke into yenziwa sikhona, sibuka. Ayikho offender engangifihlela ukuthi iphethwe yini health wise, because idinga mina ukuthi iyosizakala. So musani ukumisleada iyouth, niloke niromanticize ukuba sejele. Guys, akuyona kuphela indaba zomalalana ejele, kuningi okwama factors, ya understand? Kuningi and okungekho grand. Mangithi kuwe, leya ngqondo, leya ndawo iyayilimaza ingqondo, hayi kancane, iyayilimaza ingqondo, iyamlimaza nomuntu siqu sakhe. Ngiyaphinda namanje, kukancane ukuthi nganomuntu ekuthiwa utolile ejele, uphumile ejele, ophila kahle ekhanda. Ngiyakutshela iqiniso lelo, ukuthini ikasi ibona mawukuthi mhlambe nginesibazi la. Kunezibazi ke ezingabonakali ngokwehlo lenyama, kodwa ezingapholi futhi ezinkulu okudlula isibazi leso sibona ngamehlo. Majority ama ex offenders, abantu abafacane nezinto ezifana nalezo, guys. So asiyeni ukusugarcoata lesi lento, siloke senza ngazathi kwi public there's something nice or something heroic ngokuthi uboshiwe. Yini emnandi ngokuboshwa? 'Cause ijele livulwa ngo8 ekseni, ngabo 2:30 to 3 liyakhiwa. Ufana nesilwane esifuyiwe, and emasenikhiyeliwe, senivalelwe nodwa emaseleni ngaphakathi, yila imkhuba egileka khona. Alingikhohliswa abantu, imost labafethu abama ex convict abagijima beyophapha kuma podcast bezenza izinto ezaziyithafa ejele. Siyazi ukuthi nanidayisa ngemizimba ejele, abanye bembini omahosha ejele. Khuluma iqiniso. Abanye benu ukuze nithole indlela yokusurvive ejele benidayisa ngezinqa. Nimunye amanye amadoda imithondo lapho ukuze nikwazi ukuthi nibe nento ethile eniyibekayo etafuleni, nani nikwazi ukuhlanganelwa lezi zinto eniyidingayo lapha nalapha. Akungathi namhlanje seningaphandle, kumele ngabe yinini enibuya isizwe, nitshela abantu iqiniso, nitshela abantu the real traumatic experiences eniwaface inside of prison, ukuze iy'ngane ey'ncane ey'khulayo zokwazi ukuthi akuyona indawo yokudlalela le. Engikwaziyo, uyabona, ama-ex-convict afunda ilesson ngaphakathi ejele, ngeke uwezwe egijima ekhulumana ney'nombolo esitradini, ngeke uwezwe futhi ehambe ephapha eqhakambisa ukuthi wona akaboshwa kwasho kwagcina. Awayikhulumi lezo zinto. Yilo muntu obede isikhebereshe sasejele ngaphakathi uzofuna ukuzowenza ijele elibukeka ngazathi liyinto enhle ngaphandle. Kuno lapha ngaphakathi ningazodlala, guys. Mawukuthi wena uyazazi ukuthi uyinkabi, awunasibhamu ozobe usiphethe lapha ngaphakathi. Ngisho kuthiwa uyazazi ukuthi ulwa kunqamuka izandla, unamanga, bazokubhebha. Ngiyibeka kanje straight, angifuni nokuyiso ukuyimbathisa. Bazokudla, and udliwa abantu abagulayo ngaphandle kwecondom. Nawe mhla usulijwayele ijele, uyobe ufuna ukuyi-inflicta kwabanye leyo nto. Into ehamba kanje leya nto angeke iziphele. Banamanga mabelo bentshetha abalalwa lapha ejele, amanga. Majority yabo, mfethu, sihlale sibabuya, mfethu, uzoshawa amahloni uthi hayibo, kahle lona uthini kahle kahle? Siyanazi phela, gents, akushintshanga fakoli, siyanazi. Yekani ukumisleader isizwe, tshelani isizwe kuyiqiniso. There's nothing heroic or there's nothing ongayiglorifya ngeprison. Kunesisho sesiZulu esithi icala liyayimbula ingubo lingene. Iqiniso elimsulwa lelo. And kwesinye isikhathi ngibuye ngivumelane nalamazwi athi "Never say never." Yabo? Noma wathi uyitshela ukuthi unenhliziyo enhle kangakanani, angeke wazi wabulala ngisho impukane, noma ungayitshela ukuthi umuntu like osweet kangakanani. Anything can happen isemhlabeni la. Even nabantu abanenhliziyo ezinhle nabanothando bayayithola bekuma situations abagcina bezithola benza izinto abangakaze becabanga ukuthi bengazenza, then umuntu end up ethola e behind bars. You understand, guys? Yabo, le generation ekhulayo la, abafowethu abancane kunathi, odadewethu abancane kunathi, even nabadala kunathi kwesinye isikhathi, ingane esizalayo, kumele sitshele iqiniso, bafethu. Ukuboshwa, ke ngikhulume nje ngabantu besilisa, yabo, ngento engine experience ngayo, yabo, le nto le engiyibona first hand. Yabona, uma uyimuntu wesilisa uboshiwe, mhlawumbe uphuma kwi background epoor, futhi nasekhaya kinawo nane support engakanani, ake nje futhi uma umuntu wesilisa ohluphekayo, uphuma nasekhaya ehluphekayo, njengoba majority ethu siphuma emakhaya ahluphekayo, dlalela kude nento ezokufaka ejele, mnganami. Dlalela kude nento ezokufaka ejele. Kufana noma unabazali abasebenzayo aba earn salary, dlalela kude nento ezokufaka ejele, yabo. Angikugqugquzeli ukuthi ingane zabantu abanemali, aba-wealth noma aba-wealthy noma aba-rich azigangi, cha, angikugqugquzeli lokho. But engikwaziyo ukuthi mawukuthi vele umuntu ophuma esobheni and une support from edladleni, ijele ngeke ulifile ngaleyo ndlela, ngoba uyakwazi ukuthenga inkululeko yakho, yayibona leyo nto leyo. But mawumuntu oyifanela nami, okhulele kwi-community epoor kanye naye, futhi uphuma kwi-background epoor, think twice, bra. Ungayenzi into ezokugcina ezokwenza ugcina uyithola ula ekuthiwa isejele khona. Yo, ngisho anginandaba shathu ujima insimbi kangakanani, shathu uyazazi wena ukuthi ngogqiwe uyadluphula, ayicount yonke leyo nto. If ejele ungekho productive, you understand, ungekho beneficial kwabanye abantu financially, bra, ngizokuphelezela ngikise ebhedlela ufuna ukuyothola o PrEP nazo zonke lezi zinto. Ngizokuphelezela uphethwe ianal cancer, uyowenza o radiation, no boost, no chemotherapy, zonke lezo zinto. Ngizokuphelezela futhi. Kuyi cancer clinic uphethwe o prostate cancer o skin cancer kahle nje ngaphandle kwenkinga yabo. Ijele akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo. You understand? Ubuye ukhumbule ukuthi ayikhandelweni amajele and ayikhandelwe ubani amajele. Akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo le. But umuntu olimele ekhanda unengqondo yokuyitshela ukuthi yena ejele ila uzothi mawubuya khona elokishini uthola imendlela kwasho kwacima kanjani. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho yonke leyo nto, ungakhohliseki mnganami. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho into kumele uyicherishe, ayikho into kumele uyijabulise ngabantu abasejele or wena self uthola ukuthi ungazofisa ukuthi ugcine uyithola usejele. Bonke la sinokubabuka la, sinokubabuka la kuma podcast mabebuza ukuthi bake balalwa yini abanye abafana, baphika bamile bonke babe ohleve ejele, bonke babe mohleli nabantu ababeboshwe naye lo muntu lo, bakutshela abanye siyabazi personal, mhlawumbe uthi uke wamgada naye. You understand? Kwakuwumfana kaSibanibani lo muntu ejele. You understand? Labantu bebedla ama treatment every day, bekuyolanda treatment esibhedlela ngaphakathi ejele. But namhlanje ngoba seku podcast yena bewuhleva, musana ukuthumela imessage e-wrong einganeni ezincane ezikhulayo. Ingane ezincane kumele zilazi iqiniso. Kuningi ukugula enikuthola lapha ejele. Indoda enentshebe egcwele ubuso enomzimba wesigora, indoda ongathi ungayibuka uyithembe, eyangena ejele iqondile, iphenduka isitabane ngaphakathi, iphenduka umfazi ngaphakathi, and apho uwashela abanye abafana impahla zabo, and apho uba intombi yomunye umfana or umfazi womunye umfana nize nishade. You understand? Ni understand phela ukuthi kunabantu ababoshwa ngama 80s, 90s, early 2000s abasaseva ngaphakathi ejele. Abanye bathi beboshwa babengakalazi nakahle ucansi, mhlawumbe umuntu wayesayi-have a few times isex waboshwa. Abanye baboshwa bengakalazi isidalo ucansi, so ucansi alazi yiluphi olwasejele. So wena sigora sikashibhoshi noma nkabe ebhedayo, ngiyakukhuza, stay away from into ezokufaka lapha. Mawuyitshethu uyinsizwa, uclever, wazi konke, kunabakwazi ngaphezulu kwakho lapha, and uzowugobela umthetho wabo. Uthanda ungathandi, uthanda ungathandi, bafana abancane, dlalelani kude nento ezonifaka la kule ndawo ekuthiwa isejele. Ngiyazi icala leyimbula ingubo lingene, ngisho njalo uma ngisaqala le video. Ngamanye amazwi futhi enye into engifuna ukuyisho, ayekho umuntu perfect, wonke umuntu engaboshwa ngaso sonke isikhathi. Yayibona lento le, ingawo ngithi icala limbula ingubo lingene, but igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele. Igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele mntama. Khuzeka kusenesikhathi. Kodwa ke ngoba nizwa isazobonana nganza kwethu, and akuze ukuphiliswa yimina kabuhlungu. Abantu abazokuphilisa kabuhlungu yilabo boshwe nabo. Hayi, buza abaneqiniso bazokutshela bake bangena ejele. Leya ndawo ine trauma. Mawuphuma laphana kukancane ukuthi ungaphuma uright la ekhanda. Iyayilimaza ingqondo leya ndawo. Stay away from into ekuthiwa yijele nezinto ezingagcina zikufikisa ejele.